unomamtshali wena? Awu, hhayi cha shame phakathi abazenza izinto bosingazi. Eziphi izinto abazenzayo? Phela mina ngazi uMangema bengingazi ukuthi usenomamtshali, usuqhamuka kona Ubefanele futhi. atshene wena yini sisi? Ukuthi usenomunye unkosikazi. Kahle kahle kwenzakalani kanti kuwena nalo Mabhengu? Phela yikho ngibuza nje ukuthi kanti utheni yena kuwena ngoba umuntu nje ngamcela ukuthi angiphosele iso la. Lalela-ke wemaka Anbon ukunuka. Usibani unomuntu wakhe amthandayo. And akayeki ukungitshela ukuthi uyisola kangakanani ngokukhulelisa wena. Kube kuya ngaye nje, ngabe uyayikhipha kwaleyo ngane. Shaye phansi washona uthuli ke sisi. Yabona le ngane le eyami nomuntu wami uSibani. And sizoyikhulisa soba u-two. Dear Sibani, sengihlulekile ukubekezelela lezi zinkinga zakho. Sengidecide ukuthi ngivele ngihambe ngiye ekhaya. Awu madoda. Uright kodwa baby? Yeah, Sibani right. Baby uba usibani? Buka kwamanje uphethe iBhayibheli. Lalela sisi igama elilodwa engizokutshela lona. Uyambora. Hayi cha. Hayi kungicacele kahle ukuthi nje kusho ukuthi iseluleko mina ngisithole kumuntu o-wrong. Hayi. Ongawazi nomnyango kaNkulunkulu ukuthi umnyango wesonto ungaphi. Manje ubukhosi bakoNgcobo ubushiye nobani? Wakuyibona wona indoda yakwesinye isibongo yokuthatha ubukhosi bakwesinye isibongo. Manqoba, awufuni ukungibulala mina. Kodwa mina nawe kumele sibhekane nophakathi. Hayi ukulwa ngathi sisiphuphu. Ukuthi nikeza isizathu esisodwa sowenza ukuthi uphuthele. Mntanami, nawe sewukhulile manje. Sengicabanga ukuthi sekufanele ungilandele. Sinawo wasesontweni. Yebo. Uyangizwa nje? Ma, Ngiyafana. umsebenzi ojulile engifuna ukwenza kule nsuku ezayo. Into engizoyicela nje ma, ukuze ngikwenze kahle lo msebenzi, kumele ngibe ngedwa la ekhaya. Ngizocela nje ma ukuvakashela umngane wakho uMazulu kule nsuku ezayo, ukuze ngikwenze kahle lo msebenzi. Umsebenzi umuntu lo mchitheni. Ngeke ngize ngikwazi ukutshela nje manje ma. Ngiyindoda manje ngikhulile. Angifuni ukuthola amachaphazelo empini engiyilwayo. Usumdala ma. Kufanele uhlale endaweni ephephile. Le ekhaya usaphephile. Kusukela manje nje sizophenduka isizinda sempi. Nami ngavele ngakusaba-ke. Uma usukhuluma kanje, kulungile mntanami. Ngizohamba. Ngiyahamba kusasa. Kodwa kunye nje engikucelayo, ngicela ungenzele khona mntanami. Ngoba kuphela kwendodana enginayo eyodwa. Ngizocela ukuthi uphephe mntanami. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Ayi. Kumele ngihlale phekwe ncwaba ngibhale ngomqondo kamufi ngibhale ngigqoke inzilo kuzosondela yonke imoya emibi ngilale Hayi phela nawe usumntwana. Injani namhlanje? We Mampanza, ukhuluma okuncane angithi ubonile bedlula la phambi kwakho. Sikwenkulu inkinga le. Sizoyithini le nto Ngoba iy'ngane zethu uyabona ukuthi ziyaphela nje phambi kwethu. Ziyaphela nje. Into esizoyithini le? Uyakhumbula ngikuxoxela ukuthi lo mfana uney'ngane ezigcwele icele. Angazi mntakwethu ngizothatha ngihlanganise nani ngoba akafuni ukusebenza. Kwayile yadlula nayo izomitha manje. Aphinde azoyilaxaza la kumina. Ngingazi ngizoyondla ngani. Hhayi umuntu ulingiwe, ulingiwe umuntu, ulingiwe. Yazi ngize ngithathe ufisa ukuthatha intambo ngiyibeke la. Kodwa kusho kona ukuthi ngeke phela ngiyibulalele ingane mina ingazathi ifunani empilweni yayo. Hayi kunzima, kunzima. Ungitshela iy'ngane ezigcwele igceke, ngizozithini? Ngiyacela manje ngicela ungangibulali. Cela ungibani? Futhi ufunani kimi? Igama lami nguMchitheki. Indodana yokuqala futhi yokugcina. Unamanga mani. Unamanga. Uphakathi wangenayo indodana ngaphandle kwabhekumuzi. Yey wena, nongidimba leni. Ungazongitshela ngalokho esadlulele uBhekumuzi. UBhekumuzi indodana kababa omncane umthandele. Yimi kuphela indodana kaphakathi wakhe. Okay. Okay, okay, ngiyakuzwa. Ubukuphi sonke lesikhathi? Futhi ufunani kumina? Alright. Mhlawumbe kuzomele ngizokuchazela nje ngomlando wami kancane. Mhlawumbe uzoqonda ukuthi le ntukuthelo enginayo isuka kuphi. Mina nomama kanye nophakathi wayo sasingumndeni ojabule. Ngangineminyaka eyisithupha lapho khona ubaba atshela umama ukuthi akasamfuni usetholile ubaba omusha. Lolo bambo olusha-ke kwakuwumamphela. Ngamgcina lapho-ke mina uphakathi wayo. Uxoshwe ekhaya? Wangixosha wathi akuhambe. Njengoba ungibona ngila. Uyena wangixosha. Wathi ake ngihambe nje. Khona into afuna ukuyenza ekhaya. Le ngingayazi ukuthi yini wemaZulu. Lalela. Lezi iy'ngane phela zidla iy'dakamizwa. Mhlawumbe khona lento epina la ekhanda layo. Ngoba phela mase bedle lezi zinto zabo, ingqondo yabo le. Ilahlwa ngani lento? Hayi-ke. Umhlaba wonke ubhubhile, engani uyabona ukuthi umhlaba ubhubhile yilezi dakamizwa. Nawe ngiyabona mngani wami ngiyabona. Yini engakusiza mngani? Ngoba phela ena bonke abafazi la ngaphandle baxakekile ngenxa yalezi dakamizwa. Kodwa ke manje into engiphethe kabi ukuthi wenzani la ikhona? Wenzani? Yini lento abhizi ngayo? Wayengixoshelani? Vele nami manje bengingazwani naye. Kahle kahle wonke umndeni walo kamuzi bengingazwani nawo. Ngoba nobheka umuzi imbala. Emva kokuthi ethole ukuthi le ngane ngikhulelwe akusiyingane yakhe kepha yabo uphakathi wayo. Ayikho iyobuyela futhi. Yini manje hlekisa kangaka bhuti? Ukhulelwe ngane abaningi. Hayi, ungathi unephutha sisi. Uphakathi wayo. Imina kuphela indodana yakhe. Futhi imina kuphela ingane yakhe. Ngeke aphinde phakathi wabe nentwana. Phela ngaphambi kokuba phakathi wayo silaxazile yena nomama. Umama wahamba wamele enyangeni. Eyomvala ukuba atholakale abantwana ngaphandle. Manje usho ukuthini? Usho ukuthi le ngane akuseya phakathi wayo? Kanjani manje ngoba phela ngaya nakuKanyamba wahlola ukuthi yena le ngikhulelwe ingane yaphakathi wayo. Wangazongitshela ngaleso sambulo mkhulu. Unkanyamba naye phela. Kwakufanele aqamba amanga. Wayemfuni phakathi kwayo. Uyabona lo nkanyamba wakho isithenjwa sakho. Uyazi nje ukuthi unkanyamba kukangakhi ezama ukukhipha wena kulomuzi ngoba efuna ukuthandana nami ukuze aphile impilo engcono. Uyazi ukuthi yena lo nkanyamba wakho lo khuluma ngaye kukangakhi ezama ukuthi lo muzi lo ubhidlike. Namhlanje uzongitshela ngayo. Hawu, kodwa uBhekumuzi. Yazi mhlawumbe uma engasathola ukuthi le ngane ngiyikhulelwe ingane yakhe mhlawumbe angabuyela kumina silungise izinto. Bhuti wami ngiyakucela bandla. Cela ungiqeqe ngihambe ngobheka uBhekumuzi. Mhlawumbe uzobuyela kimi izinto zibuyele esimeni ngiyakucela bandla ngicela ungiqeqe kimi. Hey wena, ukusakaza ubuchopho mina manje sukubona la phansi. Angitshele uBhekumuzi mina. Bhekumuzi wathathela impilo yami entofontofo. Baphakathi wangamela lokho Bhekumuzi. Kwamela lobolele mina njengendodana yakhe. Konke-ke okwathathwa uBhekumuzi okumele kuze kumina. Kuzobuyela kumina manje. Yingakho kusukela namhlanje wena usuzoba umngami. Angazi noma kuzokuthusa na lokhu ngikushoyo ngizokusho kuwena. We are pregnant. Unamanga babe, unamanga sithandwa sami, unamanga babe, unamanga ukuthi sithandwa sami sengizoba ubaba waseSouth Kodwa Nkosi yami. Sengizoba ubaba. Ha, Kodwa Nkosi, awu sibusiso sami lesi. Ngiyakuthanda so baby. Baby, as you have beautiful legs. Ngiyabonga babe. Kodwa la wonke Uzomasaja kanjani? Oil ingekho. Ah, yazi wena sina sami hayi. Imassage ngizovele ngi-improvise nje. Uyazi uma uhlezeke nama-plan. As long nje izandla nje uma zinika lo msizi wenza umsebenzi. Ngicela ukubona lowo msebenzi ke. Uzobona ya. Shuthi mina let me just relax. Just relax. Baby. Just relax. Just relax. Yes. Sithandwa sami, ngizozokushiya kancane. Mavi, phuthuma uzongigadela sithandwa sami la. Funa siphephe. Manje babe, sifike kanjani lana cause mina ngicela ungiyenze massage. Yasifika kanjani babe? Phela i-magic touch yami isifikise lana. Usungikhohliwe yini? Sibonge kule magic touch. I really needed it. Nasemsebenzini nje ngizothi ngifika kusasa. Uyabona ukuthi ugirl uhappy futhi uyaglowa. Usho kanje? Yazi yazi babe, ngina idea la. Yeah. Why singavele si-add le glow yabo? See it. Si-add. See it. Let's do it. Let's do it. Sisam ngiyakucela, ngicela ungiqaqe. Ngiyathembisa ngeke ngize ngiye ndawo ngiyakucela. Sisam wathula nje ngikhuluma nawe uthi ngicela ungiqaqe. Ngizomemeza-ke mina ngiyabona ungazi. Help! Ngishaya khona manje. Uphambanisa ukuvula khona manje awungazi. Kukhona lento ephethe lo mntwana. Khona lento ephethe umchitheni. Iyini mawucabanga? Ngeke ingabi inganiphathi izibhamu. Ibulala abantu. Kukhona lento engisolayo kumchitheni. Uthini manje? Ukungakhuliswa uyise uphakathi kwakhe. Isikhonkosini. Ushaya isikhonkosini. Iy'ngane zethu zinje nje nje yila madoda. Ngisola ukuthi kwakufanele ukuthi enzele isiko. Phakathwayo kwakufanele ukuthi amenzele isiko awakwangiyalo phakathwayo. Eyi la madoda a-useless. Alahla iy'ngane. Wangiyalo phakathwayo. Ukuthi angayikhulisi ingane. Hhayi, sisenkingeni. Oh makhelwane niyaphila? Ngiyaphila ma, kunjani wena? Sikhona. Ngikhona nami. Engikubizele kona ke makhelwane ukuthi ngizokwazisa ukuthi ngicela uhlukane nendoda yakho. Mina ngihlukana nendoda yakho. Ungizwile. Yini ndaba ungatshela indoda yakho ukuthi ayihlukane nami? Yazi inkinga esenginayo. La ekhaya nje igama lakho alipheli. Hey! Alipheli. Ayi. Angithi wamthakatha. Ngifuna uphakathwayo athande mina ngedwa. Phakathwayo ngitsizwa mina ngedwa lo mfazi othandana naye uyangizwa khona. Ungamthandi. Phakathwayo. Phakathwayo. Ngithi ngifuna ungilalele. Ngifuna ukuthi uma ngikhuluma nawe lento ihlalela phansi kolimi. Ungizwe kahle. Makukhuluma mina umamatheke. Ngithi xabanani phakathwayo. Lalela. Uma ukwazi ukukulungela, ufise iy'ngane zakho zilithole ithambo lakho. Uzomyeka. Makhelwane, usale kahle. Ngizwe ngiyabonga bandla. Kokusiza makhelwane. Ngiyabonga makhelwane. Usale kahle. Yazi babe. I hate ukuthi uMonday namhlanje. Ngathi i-weekend ivele yashesha bekusemnandi ukuspend isikhathi nawe yazi. Kanti khululekayo muntu wami, iy'khathi ziyashesha. Yabo nje manje ngizobe sengibuyile. Angikukhumbule nokuthi ngike ngahamba. Akusho-ke, what is your plan for today? Yazi babe uma ukhuluma ngaleyo nto leyo. Vele kuduma ikhanda angazi nokuthi ngiqale ngaphi. Cause kahle kahle mina enhle. Ngasuka eGoli ngeza la. Ngoba ngithi ngizohlala nomndeni kababa wami. Ngizazi ngubani. Kodwa kunalokho ngavele ngahlangana nokuwes, okuwes, okuwes. Yazi ikhanda liphithene. And into engiyiplanayo ukuyenza manje. Ngiplana ukuvele ngiyi-distance nje from bona. Ngiqale kabusha. And as a result, ngizozama ukwenza ama-online application ngibheke umsebenzi namhlanje phela. Okay, sithanda sami. Good luck for job hunting. Yeah. And ke mina nje okungijabulisayo ukuthi usutholile umndeni wakho, usunama numbers wabo. Ikona okuhle at least noma bengakujabulisi but kwezinye izinto you need a family ne? Khona uqinisile lapho mama, ngeke ngiqamba amanga. Kodwa-ke mina umndeni wami, eish, hhayi kunzima kwami. Yabona nje futhi ubaba omdala uyena umuntu ovimba impumelelo yami. Ngathola ukuthi lo muntu lona uyena waphehla amanzi amnyama and bonke abantu abawuzalo lwasekhaya baphumelele ngenxa yakhe. Amanzi amnyama? Yini manje leyo baby? Bafana bami nasheshe nabuya namhlanje. Kuhambe kanjani? Hey ma. Yabona into eyenzeke namhlanje? Angiyazi. Into ebuhlungu kunayo yonke ingizwisa ubuhlungu kakhulu. Bonke abantu ade sinawo bathathe bonke. Sasala thina soba u2. Soba u2 sasala. Umuntu wabheda uwena wena mama. Like ngabe si rich, ngabe sinayo yonke into. Ubaba ngabe akafanga kube wena lo mama. Awuthanda nobaba omdala. Lo mama wena uyinja. Wathanda nobaba omdala nenza itulo ukuthi ubulawa ubaba. Ngenxa yokuthi ubaba omdala ufuna ukungena wena. Udade udayisa ngomzimba ngenxa zakho. Wena mama wena. Uyinja wena mama wena. Mpume unjani? Hayi ngiright dadewethu, ngikhuluma nomvelo. Mfowethu. Ngikufonela la ukwazisa ngezizathu esangenza ngahamba ekhaya ngingasasho. Eish. Yani. Eh yilezi iy'nkinga lezi zamanzi amnyama. Eish. Hey. Eish. Mpume, yena umfowethu unjani? Ngoba kade ngimzama ukumfonela. Ayi. Ufaka uvoicemail. Hayi. Usuthini manje dadewethu? Sibhedlela. Hayi bo. Yini kwenze njani? Eh, kanti unjani baba umntana? Mpume. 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 Hayi, indaba yamanzi amnyama baby uzobuye ungichazela uma sengibuya emsebenzini. Vele angiyi-understand. Anyway, ube nosuku oluhle ngiyakuthandazwa. Thanda nami sina sami. And good luck for everything, eh? Ngiyabonga baby. Okay, bye baby. Bye honey. Wemvelo, kuphelile u-three months uhlala la kwami, udla ukudla kwakwami. Kanti wena uyahamba nini ufuna umsebenzi njengamanye amadoda? Thuli. Ngikhuluma ngedwa. Ngiyahlanya mina Mvelo. Ngiyahlanya. Cha uhlanya. Lalela-ke Mvelo. Ngoba imina owondlayo la ekhaya, imina indoda. Sukela namhlanje Mvelo. Uwena osuzowenza umsebenzi wabantu besifazane. Uzopheka Mvelo, uzoklina, uzowasha. Njengamanje Mvelo ngicela ukuthi ungiqhube ngiphume phandle ngoshawa umoya. Usale wena uklina ifloor. Njengamanje Mvelo, sukuma. Phakathayo. Lona intombazane ezosilekelela la ekhaya. Ukuhlanza indlu kanjalo newashing. Igama layo uphele. Njengoba nje mina ngizoba ngisemsebenzini isikhathi esiningi anginaso. Phela lona uphakathwayo uba lo uzoba ubaba wala ekhaya kungekudala nje. Kuyazwakala nje. Ngiyabonga ukwazi baphakathi. Ngiyabonga ukwazi phela Nkosazana. Ngicabanga siphathana kahle. Ayike ake nginishiye ke mina ke ngoba ngisaphuthuma ngasemsebenzini. Hayi, nisale kahle. Okay, uhambe kahle. Yeah. Njengoba ngize lana ngizozama. Ngize la eKZN ngizolungisa indaba amanzi amnyama uyiyona eyenza ukuthi imali ingangeni. Yabo. So uma wena ufuna ukumosha kanjena ngizokwazi kanjani ukuthi ngihlanganise imali ngikhokhele? Then after hour mongakathumeli imali yami ukusendela isithombe sekhanda lendodakazi yakho. Angithi yona into eyifunayo le. Manje sibanele lemigulukudu ihleli ikufuna, ikufuna ufile. Xa ifika apha endlini ifika ndihleli nolwandle ungekho. Nomthandazo. Ngicela uqinisekise akekho umuntu ozothinta wena. Akekho umuntu othinta ingane yami ulwandle. Lokho ngizoqinisekisa whether ngila okanye ngise KZN akekho umuntu ozokuthinta. Ngicela nje wehlise umoya unginike ithuba ngilungise. Nomthandazo ufunani? Manje ngisasephi imali mina? Lalela la. Ngicela uthathe ulwandle ugoduke uye naye le emakhaya. Ngoba mina anginayo imali yokukhokha isikweletu sikaDola. Ngizwa kahle? Imali enye into engifuna ungenzele yona. Lalela, lalela, lalela. Lalela, enye into engifisa uyazi nomthandazo ukuthi kuphelile phakathi kwami nawe. And futhi nemali engayikhokha for amalobolo ningayibuyisi nigcine lapha ekhaya kini angizwa. Kanti ke futhi lo enginaye manje uyangijabulisa. And akalokho engixaka ngokufuna imali njengawe. Yabo independent uyayisebenzela umuntu nje owenza something positive e-life-ini. Yeah, no injalo nje and ngicela unciphise lokhu ungifonela ngoba manje uzogcina lahlekelwa khona ngokungekho. Okay, bye. Awuvumi muhle phela. Yazi ukufanele lo msebenzi owenzayo. Hawu. Ngiyabonga bophakathwayo. Hhayi kanti-ke noma ungalikhipha nje laba phakathi uvele ungibize ngoChristian. Anginankinga lokho. Yebo baba Christian. Ngithe elikababa ngibize ngoChristian. Ngiyakuzwa ukuthi nje uzwakala ku-strange ngoba phela mengikubuka ulingana nobaba wami futhi mhlawumbe ungaphezulu kwakhe and uhloniphekile baba. Ngiyakubonga lokho kodwa lalela la. Mina nginomuzi. Kule emakhaya engudayisayo. Lo muzi uzobiza 300,000. Hawu, imali engaka baphakathwayo. Ya. Lalela. Le mali singehlukanisa mina nawe phakathi uthatha uhalf nami ngithatha uhalf. Ngempela. Sekukuwena ukuthi are you in or out? Manje uyafuna ukwazi ukuthi deal ithini? Ngiyebo baphakathwayo. Ngifuna. Okay. Hayibo. Mhlola mina. Kwenze njani la ekhaya? Phakathi. Kwenzakalani la ekhaya? Ngiyachaza mamkhize. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Kumele ngihlale phekwe ncwaba ngibhale ngomqondo kamufi ngibhale ngigqoke inzilo kuzosondela yonke imoya emibi ngilale emanqwabeni ngivuke ngirepha amagama enesithunzi ngiyisithunywa esibi sithunywa sabantu abangasaphili ngirepha izinto ezimbi ngirepha umcabango womuntu ofile ngidinga ithambo lekhanda lekhehle lafa likelezile thole nolimi lomuntu ophilayo. Abaphilayo engakezukufa bathi abalele namanje bakwimishini emashini. Bathi angibuza ukuthi bafile kanjani bephefumula. Bathi abafile bashintshile igama kwabamadlozi. Ngithi bafile kanjani bekwazi nokudala ingozi. Bathi abathule bakhuluma nawe mihla amalanga. Ngingawuzi uhlala udidiseka inkolo yabelungu. Bathi buyele ekhaya uyoshisa impepho mduwakini. Khona ulaka olube ngiza nalo luthunywe labadala. Mina ngithunyiwe bathi ngisebenze, sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Akudleki ngisho ukudla ngilambe ngisho esiswini. Hey angikaze ngiphatheke kabuhlungu kangaka. Uthi nje lento leyo ngitshela yona angiyikholwa, angeke ngiqamba amanga, angiyizwa kahle angiyikholwa. Hlala uthule.